ugcwele lapha ubuthakathi, ugcwele lapha nenkohlakalo, ugcwele lapha nokudla igazi labantu. Mawuya to our churches, you find kune poverty. And you're asking yourself, but the poverty engaka, where is it coming from? Yeah. Ngoba the promises zaka Christ azina poverty. And then ama blessings lawa awana sorrow. But you go to these churches, you go to children abalapha, and abantu bazibophile ngezinto. And then the question ukuthi mara, now we understand kunama gifts, but what kind of a gift is this one? Uthola abantu bathi ngine gift yedlozi. Idlozi lithi mina mele ngiyothwasa, or mina must belong to this church. That is why ngiluza abantwana. Ngithola ama miscarriage. The question one will ask ukuthi, but if ama ancestors wakho akuzonda ngalendlela leyo ukuthi mele bakubulalele abantwana na? Why mele uhlupheke ngalendlela ohlupheka ngayo? Uzokushona abantwana wena uchithekela isiso. Mawubuza bathi kuwe mele uyothwasa. uNkulunkulu noma idemoni na? Ngoba iBhayibheli, when we look at uJohn 10:10, ithi mina ngizange ngokubulala, angizange ngokutshontsha, angizange futhi nangokumosha. Mina ngize ukuthi nibe nempilo enaphakade, Abundance. So